Babonga ubaba uNxamalala ngokubavula amehlo ngeSouth Africa. Bathi uMkhonto weSizwe u-expose wonke ama-sell out, abantu abangalweli abantu abamnyama nalaba abalwela iy'khundla. Kuthiwa bonke laba bantu bahlanganyele i-MK becabanga ukuthi izophela amandla. Kunalokho bavele bathola i-strength ne-courage yokuthi baye phambili. Ubaba uNxamalala uyena owaphumela obala ethi angeke aze ayivotele i-ANC ngoba akuseyona le ANC yo-Oliver Tambo no-Chief Albert Luthuli. Sekwaba yi-ANC kaRamaphosa nabelungu. Lenkulumo iya kubo bonke abathandi nabalandeli nabavoti boMkhonto weSizwe. Uma kuyukuthi awuyena umlandeli, akube ukuthi uyalalela, hhayi okunye. Ma-MK, siyabonga bafowethu ukusikhuthaza kwenu nokusivula amehlo ngeSouth Africa. Siyabonga bafowethu ukusikhuthaza kwenu khona khona la ey'nkundleni zokuxhumana, even nje uMkhonto weSizwe usaqala. Angifuni ukuqamba amanga, ngiwumuntu obengekho vocal endabeni zepolitiki, kodwa ukuvela kwegama elithi uMkhonto weSizwe ngavuleka amehlo. Sibonge kakhulu kubaba uNxamalala ngokusivula amehlo ngezwe lethu iSouth Africa. Umkhonto weSizwe uvele wa-expose bonke abantu abangama-sellout nabantu abangogwambela kwesakhe nabantu abangalweli umuntu omnyama nabantu abalwela izikhundla. Bahlangane ndawonye bahlanganyela i-MK becabanga ukuthi sizophela amandla, sonqundeka amandla ngalezi zinto abazenzayo. Kodwa kunalokho basinika i-strength ne-courage yokuthi siye phambili. I-MK i-expose bonke laba bantu abahlala bethu balwela abantu, balwela inkululeko yomuntu omnyama, kanti basicindezele ukuqala nokugcina. Bafuna izikhundla kuphela, bayicabangela bona kuphela. They are selfish. Ubaba uNxamalala is the only president ovele wasuka kwi-comfort zone wama ngenyawo wathi le ANC kaRamaphosa ngeke ivotele. And sasho sayibona sonke bafethu ukuthi le ANC le akuseyona i-ANC yobaba uJohn Langalibalele Dube. Akuseyona i-ANC yobaba u-Oliver Tambo. Akuseyona i-ANC yoChief u-Albert Luthuli. Akuseyona i-ANC yobaba uChris Hani. Sekuyi-ANC kaRamaphosa nabelungu. Ngakho bafethu be-MK masingapheli amandla. Baningi abantu asebevuleka amehlo nasebeqaqeka amehlo ngenxa yokuvumbuka koMkhonto weSizwe. Umuntu ozama ukulwa noMkhonto weSizwe, angazi noma bafethu niyabona yini, lowo muntu akahlukene nomuntu ozama ukuvimba ulwandle elivimba ngebhakede. Iza ngamandla. Bazama oFikile Mbalula ukuyisa ey'nkantolo bezama ukuyivala, kwasho ukuthi ayivaleki le nto lena, ithandazelwe le nto. Yazama i-IEC ngendlela ebizama ngayo, kwasho ukuthi le nto ayivaleki. Kusho ukuthi bebenika ukuthi mhlawumpe uma i-MK ngoba beyirige nje ama-result, bebecabanga mhlawumbe sophela amandla. Kunalokho sivuseleleka kakhulu ukuthi masiyilandele le nto ye-MK. Ngakho ma-MK masingapheli amandla bafowethu. Umuntu nje onjengami, baningi abanjengami ebebekade bengayinaki ipolitiki, kodwa njengamanje bafowethu siqhaqheka amehlo, savuleka amehlo, sabona ukuthi who are the real sell out of izwe lethu, abantu abangabacindezeli babantu abamnyama, those people who are so called clever blacks, sesiyababona manje. Ngakho ma-MK masingapheli amandla bafowethu. Indoda esilandela umbono wayo, indoda eyazabalaza, yazabalazela lelizwe, wasacrifice impilo yakhe ubaba uNxamalala, esacrificela ukuthi umuntu omnyama ekhululeke. Even namanje, even namanje onke ama benefit anawo ayamqualifyisa ukuthi bengayihlalela iNkandla eyi-enjoyele ama-benefit akhe awathola ngoba upresident. Kodwa kunalokho, he is the only president usukume wama ngenyawo, wama ngenyawo wathi akayazi akusiyo le ANC abayizabalezayo. Ngakho bafowethu, masingapheli amandla kukho konke abazama ukupenda nge-MK. Yazini bafowethu ukuthi there are people out there ebebekade bengayinakile ipolitiki, abafana nami nguzakhele, kodwa njengamanje sengisukume ngayibamba, ngaba vocal, ngathi no, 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 akusiyo i-ANC le, akusiyo le ANC le kwakumele ikhulule abantu abamnyama, akusiyo le ANC le, akusiyo le ANC le okwakumele ikhulule umuntu omnyama. Kodwa uMkhonto weSizwe usivula amehlo. Ma MK, ibambeni lapho bafowethu, masibe munye. Lezi nkulumo ebenizenza ezinkundleni zokuxhumana, masisaphothane kuzo, masingapheli amandla. Ukuthi bathina abangale kwagogo, ukuthi bathina laba abangale ingcelebana zabelungu inkatha, thina bafowethu masingapheli amandla. Le MK, le MK le akekho uzoyivimba. Buka mfowethu ephalamende, buka, buka, buka lapha ephalamende abantu abosimela, kunabafundisi, abaholi bendabuko, yifundiso, konke kuhlanganiswe ndawonye ukuthi kuzommela thina abantu abamnyama. Simelelekile bafowethu ephalamende. Thina okwethu ngeke siye sonke ephalamende. Thina okwethu bafowethu masibambane, masisaphothane, mas-encourageane kukho konke, kukho konke ubaba uNxamalala akwenzayo. Masimsupporte ngane zakwethu, singapheli amandla. Onke lamazwi a-negative aqhamuka ngaphandle ukuthi sizilima, siziphukuphuku thina abantu be-MK, hey ngane zakwethu, siqhaqhekile manje, sesiyabona, sesiyawabona ama-sell out, sesiyabona abantu, siyababona abantu abasebenzela izisu zabo, siyababona njengamanje abantu, njengamanje abathi hayi, abantu bathi akumele kuphathwe ndawonye, akumele kube khona iqembu elizophatha lodwa, kumele kuhlanganwe. Hayi bo, e-KZN 45% siyophatha u-18% wakwakuzwaphi? Ngakho bafowethu, angasinqunda amandla lokho. Lento ye-MK khona la eyakhona amandla.